Do you need a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed. Baba sekaningi uNkulunkulu wengcwele sibona ubuhle bakho uNkulunkulu wethu wengcwele nala ingqondo zethu zifikela ukudoubt nezinhliziyo zethu zifikela ukungabaza kodwa imvelo isimangalele kuwena. Siyabonga ke uNkulunkulu kuwena. Wena wenza indlela nasehlane baqede beyibuze nabanye abangakholwa ukuthi uNkulunkulu kanti uNkulunkulu onjani lo. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu wengcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukulangazelela kwethu kulangazelele wena njengomntwana efuna ibele uNkulunkulu engcwele kanjalo njengesosha lidinga amanzi Baba njengendluzela kanjalo nayo mela amanzi Baba siyabonga ke sesikhona uNkulunkulu wethu engcwele ukukhuluma indaba zakho uNkulunkulu wethu namandla siyakunxusa ke Nkosi nangawo lama waves uyithintela abantwana bakho ke kuphi nakuphi la khona okufinyelela khona le video okufinyelela khona lo mlayezo uNkulunkulu wethu namandla under the sound of this voice mighty God I pray ukuthi uNkulunkulu sithintela abantu bakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga baba wethu namandla in Jesus mighty name amen. Baba mfundisi. Amen. Baba Bishop. Mfundisi wami. Niyaphila? Siyaphila baba. Hayi ngiqale ngibingelela abantu bami. Ngiyabingelela lapha emakhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ke ngu-ST wakadlamini umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. It is the time ke sesikhona ke bazalwane impela usuku wona lo mzuzu niyazi nani ukuthi makwashaya u7 hayi khona into esuke siyenzeka. So ke namhlanje ngiphethe umfundisi uNtanda niyazi na he's our regular guest. Yakhumbulana nani kusukela kudala umfundisi uNtanda was one of ama guest esaqala nawo lo msebenzi. Ulana nathi namhlanje uNkulunkulu sisebenze ngaye ngendlela emangalisayo yes njengoba simbingelela mfundisi wami. Ngiyathanda mama uqhawula isandla siyaqina chaza ukuthi indoda engixhawulana naye manje kwesinye isikhathi yoqhalana usithamba isandla sithi asiqini isandla. Siyabingelela mfundisi. Amen mfethu siyaphila. Siyaphila kakhulu man of God. Ngiyazi ukuthi mina nawe kwesinye isikhathi siyasingabi nazo izinto ukuthi hayi mfundisi wose izokhuluma ngalokho. Kuyawufika nje sivele sikhulume ezinye izinto zisifice ngokuhamba kwendlela. Kodwa le episode yethu esagcina ukuyikhuluma idlikhotha. Idlikhotha mfundisi. But ke mhlawumbe kuniyezela ithuba namfundisi uyibingelele nawe kubantwana benkosi emakhaya. Ngibingelele kakhulu emakhaya kubazalwane bonke, bingelele abantwana baNkulunkulu ngokuhlukana. Bingelele nalabo abangakayihlanganisi noJesu. Ngiyathanda ukubonga kakhulu ukuthi bayasilandela, bayalalela futhi banembuzo. Yes. Ngenhlanhla ngikwazi ukuyiphendula, ngisumuntu okude ekuphenduleni imibuzo. Ngiyangilindele nini ukuthi ningiphendulele nabanye abazalwane bangiphendule. Ngiyabona sekudebate ke sekuphendula, omunye buza, omunye phendula. Ngidumisa uJesu ukuthi bayangiphendulela. Ngenhlanhla ngoba angikho kwimishini yokuphendula imibuzo, umsebenzi wami nje ukudlulisa umlayezo. Abantwana baNkulunkulu bachaze ngoba into eyenza ngakwazi ukuphendula imibuzo ngoba into engisuke ngiyikhulumile izwini so angikwazi ukuyiphendula ngoba mase ngiyiphendula sengifana nomuntu osechazizwe manje ngilichazikizwe ngiletha linjalo. Bazalwane bami lapha emakhaya kongayiphuthe elikhulu since this is the first episode after umkhuleko besinawe Soweto. Ngithanda ukunibonga bazalwane nonke egameni lika Jesu Kristu. Inkosi isebenze ngamandla laphana siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane ukuthi uNkulunkulu wanithinta nafika lapha emkhulekweni. Ngibonge nakubo bonke abafaka isandla
okwenza lo lasuku ukuthi lube impumelelo abakukhulekelile. Ngiyakhumbula ukuthi abanye impela bekade sinemkhuleko, siqalisa abanomkhuleko 7 days before kushaye ilanga lomkhuleko. So ke ngiyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu kanjalo nayi team yonke esisebenza nayo ukwenza lo yamsebenzi ukuthi ube impumelelo. La ngathi kube namaphutha khona siyaxolisa kakhulu, bafowethu, we'll make sure ukuthi on the next one asiza ukuthi si-experience the very same mistakes, but ke okunye nje kube intando yenkosi, ngoba ayikho indlela besingastopha ngayo imvula, futhi ayikho indlela besinga-extenda ngayo indawo ebesikuyona. Kwaphela indawo nosixolela kakhulu kuleyo ndawo, but hoping on the next one ukuthi we'll consider the bigger one. So siyabonga kakhulu bazalwane, asibonane ke naseThekwini ngomhla ka-28 June. Umfundisi uNtanda siyeza naye ngomhla ka-21 May, yes, 21 May siyeza lapho eThekwini. So bisilapho nomfundisi uNtanda sizoxoxa, so besihleli nje kanje sizoxoxa. It's a live shoot podcast, so besikhona khona lapho ke bazalwane sizoxoxa. So ngiyamema kakhulu i-address 139 Victoria Embankment, but ke okunye nokunye kuzoba confirmed. Semkhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu. Mfundisi, ezinye indaba ezishisayo this time around, sibona ivideo yakho lapha na Facebook. Kodwa ke ngiyazi ukuthi abanye abantu bayithatha into bayiphendukezele bayenze ibe ngenye, ngoba kuthathwa ivideo yakho yafakwa ku Facebook. Mayifakwa ku Facebook ivideo ikhuluma okunye kodwa ubhalile ubhalo okunye, but ke mhlambe siphume lapho ngifuna zishiselwane impahla zabantu. Ngicela ukucala lana ke mpostoli. Okay. Angiqale nje ngokubonga abazalwane ngemnikelo. Wow. Ngikhumbula ukuthi last time saxoxa ngaze ngafika endabeni yokusizwa ngendaba zezipeaker zokusebenza. How? Ngiyamdumisa kakhulu uJesu, abazalwane bangilekelele kakhulu. Ngiyakhumbula imnikelo evele endaweni zonke. Ngiyabonga kakhulu ingilekelele i-organize into eziningi kakhulu for umsebenzi engikwenzayo. So kokuqala lokho ngidlulisa nje ukubonga kakhulu izandla abazalwane abayilulile kungilekelele. Wow. Okwesibili, inkonzo esinayo yePhasika. Sisesigabeni la bonke abazalwane bemhlanganweni wePhasika beyokhonza uNkulunkulu. Kusho ukuthi nje umbuthano omhlaba wonke wamaKristu athola ithuba lokubuthana. Nathi ke sinawo lo mhlangano eRandfontein. It might happen ukuthi abazalwane bayibona ivideo sodlule noma abanye bayibona futhi ngadlula. Kodwa nje sinemhlangano futhi ke thina sinemhlangano eminingi onyakeni. Okay. Sinomhlangano wePhasika, sibe nomhlangano wabantu abasha. Umhlangano wethu wabantu abasha useMpumalanga eNelspruit ngoJune, qala umhla ka-13, 14, 15. Okay. Yes, bese siba nomhlangano kaJuly. Umhlangano kaJuly okuzila ukudla u21 days eRandfontein. Qala nge1 July to 21. Futhi nje nayivula izikolo ngakusasa abantu bofica bepaqakile ezikoleni. Yeah. Bese siyadlula sibe nomhlangano womama ngoAugust. Okay. Ungomhla ka16, cishe lapho kuleli viki la nge16 uyoqala ngolesine kuze kuyoshaya isonto uzobe useHarrismith. Mhlangano womama. Bese siba nomhlangano wobaba. Mhlangano wobaba uzoba ngoNovember, uzobe ukaMhlabi yalingana. Bese siba nomhlangano wabantu abasha ngoSeptember, wabantwana ngoSeptember, between September end and the beginning of October. Umhlangano wabantwana cishe uzobe unge9 October. Okay. Uzobe use Orange Farm. La uzobe khona, yes. Okay. Ngenhlanhla uNkulunkulu senzele umusa liyakhula ibandla noma ngene umpostoli. uNkulunkulu sendisele lona selinendawo eziningi ezivulekile umpostoli impela. Manje ke ngiyajikeleza ukukhonza kwami, ngisenalo ibandla engikhonza kulo. So ngiyajikeleza nje yonke indawo, yes. Ungazi ukuthi uNkulunkulu ekunika abafundi nabantu asebenza naye ngasumpostoli ke kuthiweni. Yabona ke manje siyompostoli usukhakho Philip. Ntomisi uJesu kakhulu. Ngiyambonga ngalokho akwenzayo. Futhi sekuyiprove ke kimi yento engangimquestiona yona uNkulunkulu, ngithi yonke lento zoyenza kanjani, izokwenzeka kanjani. Ngiza nje endleleni khona umhlabelela dusenhlizweni yami engize ngagcina ngene efonini ngulalele endlebeni othi ngobonga ngani Nkosi enkosini
ngingenalutho wangihlawulela wonke amacala uma ngicabanga ukuthi mhlambe bakhona abanye abazalwane abaye bathi mabefakaza bayibona ukuthi yayibafanele insindiso mina yikho into engayibala ngathi nje iyangimatanisa nensindiso bengisigebengu ngomuntu othule okodwa nemkhuba ehamba ngaphansi kuyo yonke into engiyenzile ayikho engathi mawucaphune iyodwa ingenze ngiqualify kuba umzalwane kodwa nje ngibona ukuthi umusa that's number 1 number 2 ukuthi uNkulunkulu entombazaneni ezalele ekhaya uma wami umuntu ongaganile ngamanye amazwi ngelanguage nje ejwayele ukukhulunywa ukuthi ingane kaNondindo akwenzeki ukuthi ngaba umfundisi kodwa from that family uNkulunkulu abona ukuthi angangenza umpriest angethembe noma ngivela kulelo khaya ngiyamdumisa uJesu futhi ngimbonile engithathe ngibeka phezulu ngingelutho engenza umuntu ezenza ngishiya igama lakithi lihlonishwe ngiyambonga ngempela ngiyamdumisa uJesu sengiyangimangale noma ngihambe emgwaqweni ngivinjwa abantu ngibingelelwa abantu njengomuntu omkhulu ngithi kanti uNkulunkulu uyakwazi ngempela ukuyenza lento that is why babudlamini ngiyengicizelele kubazalwane ukuthi bambani izwi ngoba lento uNkulunkulu ayisho kuDavid uDavid emesethi uthatha impaba ngezalena yenze mina ngisiye umuntu oxoxela abantu ngoDavid ngixoxa ngami ukuthi lento esho uDavid ngiyiyona ukuthi uNkulunkulu uyayithatha impaba ngezaleni ayithuntutha yenza umuntu bese ethi isipho sakho sokuhlalisa namakhosi engiyangimangala umhlaba wonke ngiyawunyathela wonke hayi South Africa umhlaba la uNkulunkulu engivulela khona iminyango ungenzela umusa ngiyumntwana kaNdlwana khona abantu abanesingisa singcono kabi kunesami abebenganikwa leyo platform khona abantu ababukekayo nangesakhiwo ukuthi uyabona ukuthi umuntu lo ngamsebenzisa kodwa uNkulunkulu athathe yona leyo nto sengiyangixoxela abantu baseRandfontein ukuthi mangifika eRandfontein ngangingakafaki ngisho iFalls ngakwakuthi maxoxa ngimboqwana ngifika inkosi ngiphethe ngobizo lungidla ngingenalutho ukuthi makubizwa abefundisi bezohlaliswa ezihlalweni ngangingabalwa ngisho ukubalwa kwakuthiwa nje ingceke zenkosi obani bese ngisala ngoba yangilekelela lenkonzo yokuthi ngingayijahi ihlalo ngihlale nje la ngihleli khona inkosi yangilekelela ukuthi kuze kube yiyona engikhuphulayo iyongibeka kwaze kwafika lapho uNkulunkulu angenzela umusa ukuthi leya ndawo ngigcine ngaziwa ngendlela afuna ngayo yena hayi ngendlela efunwa yimini ngafinde ngafunda futhi ukuthi lento yokuthanda ukuzenza umpostoli noma umongameli noma yini ungilekelela uJesu kungasijahi isitulo kodwa isitulo sengijahe ngemuva ngesikhathi engibiza uNkulunkulu wangitshela nangesitulo ukuthi uzonginika isitulo kodwa kwasho ukuthi angiunderstand ukuthi isitulo uzonginika kanjani ngoba uma umuntu ezonika isitulo kukhona ama qualification ekumele abe nawo aye Bible school aordain wenzweni kodwa inkosi yangitshela ukuthi izonginika isitulo ngangingazi ukuthi isitulo esivaye emoyeni mase singilandela sengiyabona ukuthi lento uNkulunkulu ayishilo seyayenza futhi okunye okungilekelela ukuthanda ukuphathwa angikaze ngikuthanda ukuphatha umuntu ngikuthandile nje ukuphathwa khuluma iqiniso phambi kwaMoya Engcwele alikho ilangake ngaphupha ngiyumuntu omkhulu ngihlezi ngiyiphupha nje ngithi ubaba umfundisi wami ongiphethe uyongiphatha ngiyoze ngiyofa noma uyozafa yena kuqala ngeke ngiphume esandleni sakhe kwasho ukuthi ke umududulwa uNkulunkulu ngeke wenze lutho noma ngavimba abantu noma ngamabani kodwa inkosi izokwenza indlela uJoseph noma abafowabo babengathandi kodwa inkosi yenza indlela nangabo that is why masebehlangana naye eGibhithe ushamazwa lulu uthi ningesabi bafowethu ningakhali kwakuli icebo likaNkulunkulu so nami kwesinye isikhathi izimpi engihlangana nazo angizondi umuntu ngiyabona ukuthi uNkulunkulu uyedudula abantu ukuthi abangidudula abanye bangidudule ngeinhlamba abanye bangidudule ngayo yonke inhlobo yento bebengangiphosa ngayo namatshe kodwa ngiyamdumisa uJesu ngabo ukuthi la ngihleli khona ibona bebengiphakamisa bengisa phezulu usathane etshela ukuthi bangifaka ngaphansi so nalokho nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kumthandazo wami nesicelo sami ukuthi bangithandazele ukuthi kungenzeki kube nelanga engivuka sengumpostoli ngalo
kungenzeki kube nelanga engivuka ngalo sengumbishophi yini awufuni ukuba umpostoli no angisho ititle le osuke angazi ngizokusho kanjani kukhona into esuka ingene emntwini ngaphakathi ubone noma ehamba ukuthi cha umpostoli lo ngendlela azizwa ngayo kodwa akusili icala ukuba nenkonzo yobupostoli phakathi kwakho kodwa ukuzizwa usumpostoli olunye udaba lolo kodwa ukuthi kugcoba inkosi bompostoli kuhle kakhulu ngoba usuku ugcotshwe inkosi noma inkosi ikunika isihlalo siyayihlonipha inkonzo esuka kuwena ukuthi baba umongameli ubani inkosi kodwa ngiyacela ukuthi nje remain kule ndawo engiyona ngumfundisi nje uNtanda ngiyaphelela lapho madoda ngoba into engiyilangazelele kakhulu ukuthi uNkulunkulu akavele kunami kuvela uNkulunkulu noma ngabe uvela ngami esebenzisa mina kodwa kungaveli mina zimbili izinto angithembise zona uthe uma ngimseve kahle uyongiphakamisa akashonga ukuthi ngiyiphakamisa wathi yena uzongiphakamisa 2 wathi uyongipha ingcebo lokho ngikuthole ezwini ukuthi uyothatha ngisho neyababi madoda I remember there was a day la ngangihambela khona ngise Cape Town kwangena ucingo lomunye umuntu wathi angikaze ngimamukela uJesu kodwa enhlizweni yami kuyavuka ukuthi anginikele kuwena it's a proof yokuthi uthe uzothatha ngisho ingcebe yabantu abangakholwa yanginike ngimbongeke uNkulunkulu ngimbone kwenza lokho kodwa akuzona izinto eziyifoundation yokukholwa kwami ifoundation yokukholwa kwami izwi akuyona imali akuyona into ezithize kodwa nje ifoundation yokuma kwami yizwi nokumemezela futhi angimemezeli izinto engiyiphuphile ngimemezela izwi yes ukuthi ngimemezela uJesu ngoba izwi linguJesu ingakho ethi uJesu ongithandayo ugcina amazwi ami mina mayegcina amazwi ami thina nobaba sizohlala kuye ingakho umuntu odubulana noma enkabi ngimtshela ukuthi ayingeke angikazi ukuhamba mina angazi ukuhamba lo ongithumile akakangitsheli isikhathi sokuhamba and ikunento engiyicelile uNkulunkulu eyisign yokuthi mase ngiqeda ukusebenza ngizohamba ngayo one of 4 pillars zevangeli eSouth Africa ezibe khona zadume eKZN ngithe ngicela umncwabo woyedwa wabo but ngeke ngilimention igama lakhe ngicela umncwabo njengowakhe uma sengihamba futhi indlela alale ngayo the day elala ngicela ukulala njengaye wayicela lezo ngifuna ukuqiniseka ukuthi ngiyobe sengiqedile ukusebenza angifuni ukuhamba kuthiwa ngitshontsho ushukela noma ngiguliswa iBP noma ngiphathwe yino ngifuna nje mase ngihamba sengiqedile ukusebenza inkosi ngithathe njengaleyo ndoda leyo yes ngizohamba kanjalo ayikho imoto ezongishayisa ayikho imoto eyoginqika ngiphakathi ayikho imoto eyohijackwa ngigibele ngeke kwenzeke lokho engikukhulumayo ngisho isibhamu angikusho ngoba mhlambe ngicabanga ukuthi ngisabisa abantu noma angujike nje ngeke kwenzeke kuyenzeka ngibona imoto okuthiwa isithi sathi sigibele nomkami ibhasi yaphaphalaza nathi yaphuma ngeke ngilibiza igama layo kodwa ngezwe abantu sebethukile ngathi sinezivumelwano sokuthi ngeke uginqika imoto ngiyiphakathi uyobungiqambisa amanga kubantu ukuthi ngikhulume ngawe ngathi kubantu ngeke kwenzeke ngenxa yegama lika Jesu so for that case ke nje impela ngeke kuze kwenzeke ngikhululekile so bengidlulisa nje lokho kubonga kakhulu very powerful mfundisi sengikhohlile ukuthi konje wacela ekuthini abazalwane bakulekelela in terms of to speak siyabonga kakhulu uNkulunkulu yabona abazalwane basibuka la abalenzi iphutha abalenzi iphutha so nje ngiyakubongisa mfundisi ekutheni ukuthi hayi abazalwane bakwazi ukuthi bakuhlangabeze bakusupport kwi-ministry yakho sambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho but bengisakubuzile kule yasekuqaleni khona enye into engizofuna ukuthi sikhulume ngayo kodwa ke ngibuza odabeni le yokushiswa kwempahla okay asingakhulumi ngaleze ngiyishisile sikhulume nje ngokushiswa kwempahla normal uma umuntu emukela uJesu ephenduka sishumayela izwe lithamasela ngeke ubone umbuso kaNkulunkulu nezifebe zingaphandle kumbuso nezinja masikhuluma ngezinja sikhuluma ngalabo baba balala nezingane zabo nodadewabo nabashana izinja lezo angithi ngempilo yobunja inja mayizelwe yakhula nje lala nonina
yakhula nje esifazane ilala noyise ubunja lobo bonke ke labo lithi iBhayibheli bangaphandle kombuso ngeke bawubona nezidakwa zingaphandle kombuso bese lithi nabathakathi bangaphandle nabanamanga nabenza amanga ngoba khona abanawo khona abawenzayo ngoba ukwenza amanga yilento ukuthi ukhuluma into ongayiphili ukwenza amanga lokho bese kuba khona laba abanamanga laba nje abakhulumayo plain lithi iBhayibheli bangaphandle kombuso so masishumayela umuntu uzwala kuye ukuthi one of these things ezibaliwe ufola kuphi yena asimenzisi inhlambuluko sishumayela izwi bese sithi uma ekhona ofuna ukuyinikela kuJesu isayini yokukubona phakamisa isandla aphakamisa isandla sithandaze naye lento esuke siyideposita la kuyena iyaxoxa noma lo muntu osuke ngena kuyena uJesu uyaxoxa uma esaxoxa uyena oxoxa ukuthi umbhedo lala kuwi wardrobe amakhabethe la izitsha lezophaka ngazo uzokwenza njani ngoba wayithola ngobusela it's weke la umzalwane efika khona esethi nceke inkosi mina ngazi nginikela kuJesu nje yonke into enginaye ukuthi nokuthi ngayithola ngokuyeba ngenze njani bese siyaxoxa ke naye ukuthi hayi mntwana kaNkulunkulu into enje siyayishisa edinga siyibuyisele emumva siyayibuyisela emumva like for instance intombazana ithengelwe umfana impahla sithi ukuze angashawa umfana ngempahla zakhe asihambise siyomnika umfana sibonge amtshela ukuthi sekuhlukana inhloko nesixhanti nazi impahla zakhe bese siba nempahla la singeke simthole khona umnikazi kube khona impahla la sivikela khona umuntu osebenzayo ngoba kusho ukuthi ngokuphenduka kwami nalo anginika le impahla sekumele axoshwe emsebenzini cha siyayishisa ngoba sivikela lo sebenza esitoro owamkhiphela le impahla kodwa yena nalo owamkhiphela impahla siyafuna babe nako ukulungisa ukuthi ngiyaxolisa into engakwenzisa yona waze wangikhiphela impahla bese siyayishisa ziningi ke ngishisila ngiqala shisa zezangoma ngashisa into zabathandazi bayawazi abanye amavideo ngashisa impahla zamantombazane anginje ngobhabhadisa umuntu ingacacanga indaba yakhe ngoba funeke kuphume kakhulu uma umoya engcwele sekhuluma kuyena umoya kaNkulunkulu umtshela kuprofethwa ngezwi ziphume izinto sesiyayishisa nala kulesi sigaba bese yoshisa impahla zomunye umzalwane senesikhathi ephendukile kodwa inkosi ithe masicacisa ivangeli kuyena kwase kuphuma lezi zinto ake ngibeke olunye udaba mina nginenhlanhla yokuthi u50% wabantu engikhonza nabo angibashumayezanga bamkela uJesu abantu bebevele besemasontweni ensindiso kodwa lamasonto bebekuwo lezi zinto engiyikhulumayo bezingakhulunywa so mase sihlangana nabo ngicacisa izwi ikona okudala babe nezinto abafuna ukuyikhipha yabona then ke sekuqala lapho kube ngathi siqala uhambo olusha nawo ngoba ngiyabatshela ukuthi mawuzokhonza nathi awufiki usikhonze njenge watchtower usifundela amavesi sifuna ukwazi wena nihlangane phi noJesu nibheke phi njengamanje nikuphi noJesu ila qala khona ukuvela kwempilo yomzalwane simthola ukuthi ayikhona wamthola uJesu kodwa khona izinto ezingalunganga la kuyena omunye uthola ukuthi umama nje usindisiwe uganile kodwa indlela akhuluma ngayo uyamuzwa nje noma ekhuluma nayo ukuthi indoda eganwe lo mama ithwele nzima isedeleli lesi siqaleke manje silungisa ulimi likaMama ukuthi lo baba ngesimshumayeze ngoJesu udinga uJesu mayengakazi ambone lala naye embhedeni kwakhe ngokuthi lo mfazi anaye aveze uJesu kuyena nendoda kanjalo yamukela uJesu ayidingi inkosikazi ukutshela ukuthi umyeni wayo ukuyekela ukuphinga fanele izibonele izenzo zomuntu oyekela ukuphinga hayi ukuthi amtshele ukuthi angisaphingi mngami kodwa funethe efakaza ukuthi akasaphingi kufakaza inkosikazi yakhe ithi ngufakazi omnyeni wami ukuthi bengenje so yizi izinto lezi suke sesifundisa ke kubazalwane ukuthi siyakuzwa ukuthi ufika nezilimi uyaprofeta kade uprofeta lathi ukhona leyizothukuma kancane ake siqale ngokulungisa wena so iwona umsebenzi ke mina engiwenzayo njoba ngithi ngixilisa ezwini ngixilisa izwi uyothi noma eseprofeti ingabibikho into esiyingabazayo
ngoba siyambona ukuthi umingezi kusho ukuthi isiphiwo lesuprofeti ngoba mangingesona isiphiwo soyibona ukuthi icime lento. But why lezi impahla ekakhulukazi nje referring from ivideo le yakuyavela, why mhlawumbe kungenziwa okay nje ubusho ukuthi kokunye ukuthi mhlawumbe umnikazi and sikwazi ukuthi ibuyisele back ngenxa yokuvikela umsebenzi wakhe. Mhlawumbe why kungenziwa indlela ukuthi mhlawumbe ke zidayiseke mhlawumbe kuba ukuthi mhlawumbe singathathwa leyo mali leyo mhlawumbe kunikelwe abampofu okanye zihanjiswe ziyonikezwa mhlawumbe kubantu abayidingayo ngabe abantu abasesidingweni sazo lezo impahla. Usuke necala umzalwane othole ukudla kuyi-truck emgwaqweni bese befaka i-red tape emgwaqweni ukuthi kungangeni umuntu. Kugadiwe la eqe leyo red tape umzalwane angena thathi athi kunabantu abalambayo ngakithi ayobapha ukudla. Suke necala lo mzalwane ngoba lithi iBhayibheli ohlangene nesela uyisela kanye naye. Ngamanye amazwi limaza labantu abalambile uyobapha ukudla kodwa uyobapha ukudla kokwebiwa ngoba laphana kushiwo nguthathana. Ngake ngathola i-truck ichithe rice wathi lo baba kithi ayithathani vele insurance izolikhokha le rice ngeke libuthwe vele. Ngathatha izikhwama ezimbili ngadlula nami nginamahloni ukuthi mase ngithatha u10 bengaka abantu abalidinga i-rice ngizowenzana ama rice awu10. Sadlula ngahamba uma ngibuya ngibuya i-truck isekhona uthi lo baba thathani i-rice. Angithi uyabazi ke abantu banamahloni mabebona abanye ngathi ukudla kakudingi. Sangithike kulo baba hayi ngilithathile bhuti i-rice elimbili ngiyale uthi thathe elinye. Yayibona ukuthi yangikhulula ukuthi ngimtshela iqiniso ukuthi ngilithathile i-rice kodwa uthi ngalithathe elinye kaphela ngathatha omunye uthunga abuye ne-rice eli4 because ungikhululile ukuthi ngakwenza. Uma nje umzalwane iba nale ngqondo yokuqala yokucabangela abanye abantu hayi wena wedwa. So ngilitholile i-rice elibili akwazi ukuthi ngathatha u10 kanti ngiyokwakha isitolo yini. So iba nayo nalento ke yempahla lezi ezebiwe. Uma wena uyishiftela kwabanye uthini ngalabo bantu abanike impahla zokwebiwa. Abantu phela labo bafana baphenduka the day sebemukela uJesu bazomangala ufakaza wena singcono ukuthi ishiswe. Singcono ishiswe ngoba manje uzothi masufakaza ngiyambonga uJesu ngayilahla into zokwebiwa ngaze ngaphisana ngayo bese sukuma emva kwakhe azofakaza ngiyambonga uJesu nami ngisindisiwe udade wangipha zona lezo mpahla zokwebiwa. So mhlanganiseke nento errong elithi iBhayibheli ohlangene nesela uyisela kanye naye. Then ke sikugwema lezo zinto ngenxa yezwi ukuthi siyazishisa lezi impahla. Naloyo osebenza esitolo webi impahla khumbula phela ababudlamini ukuthi wena ususindisiwe akuchaza uthekile ukukhiphela abantu impahla loye. Uyaqhubeka and udaba lwakhe lihlangene nokuthi azamukela uJesu njengawe. So asikwazi ukumxoshisa emsebenzini. Siyaphuma udabeni lakhe. So asikwazi ukuthi sayinikezwa ngoba sebesibuza ukuthi ayinikwa ubani lezi impahla esilethayo. Sesikhomba umuntu asikwazi uxoshisa umuntu emsebenzini. Asingeni kanjalo. Siyama la ekutheni nje thina sesiphendukile. Ngake ngabuzwa ngefone ejele. Ekseni ngiyoyinika amaphoyisa kwathiwa ekabani ngathi ayeyami ngicela ningangibuza ukuthi ngayiphathelwa ubani. Ukuthi yangena kanjani okubalekile ukuthi ngeke ngiphinde ngiphathe ifone ngabanikeza leyo phone kuphela. So angikwazi ukuthi esinye isiboshwa ngithi ngoba sekuphenduke mina naye akashawa amaphoyisa cha kwazi kuba njalo. And uNkulunkulu wangilekelela kuleyo nto yazi ukuthi angitrust amaphoyisa ukuthi angiyiphathi ngempela ifone. Khumbula ukuthi ngelinye ngizange ngishanga ebhomu iboshwa. Ngiyaxolisa ukhuluma lakona ikuthiwa yibhomu umuntu ekusulela ngecala. Manje ke banzani bangikhandela itulo lokuthi ngishawa amaphoyisa bathi ke ngiyimpimpi amaphoyisa angithanda la ejele. So ukuze nami ngivele njengabo fanele kube khona amaphoyisa into azoyithola ke ngishawa. Mabethola ifoni elinye isinye isiboshwa bathi wayithatha apha uthi ngayithengisela uNtanda. Athi ke lamaphoyisa hayi phela komuntu ongekakuthengisela ifoni loyo akayiphathi futhi ngeke abe nayo lento asitshela yona uyayenza. Awusekufika iphoyisa ke kimi lithi weNtanda namhlanje sizoshaya abantu. Ngithi hawu baba sekwenze njani senizoshaya ibona. Bathi usibani uthi ifoni wayidayisela u. Hawu ngithi ubaba ubani bathi ungakhathazeki ngokumazi semtshelile ukuthi uzomkhipha umnikazi wefoni. Wena ngeke umdayisela ifoni. Awunayo wena ifoni. Ngikhuluma ngabantu abangalala eRomini lapho ngilala khona nezinye iboshwa. Laba abakhulumayo ukuthi eyami balala nami.
kodwa uNkulunkulu obuka impilo engiyiphilayo wenza amaphoyisa akukholwa ukuthi lento engiyisho ngomlomo ngiyayiphila ngoba bayayibona. So ke ngizama uqonda leyo nto enjalo ukuthi siyabavikela abanye abantu, asibafake sithi ababulawe kanye nabo. Yithi sisindisiwe kuphela. Yes. Mfundisi ngicabanga ukuthi nani bafuthi lapha emakhaya indaba yokushiswa kwezimpahla uma suwamukele ivangeli. Ngiyazi ukuthi imbono ingahluka njengoba bengisho ukuthi mhlawumbe omunye engaba nokuthi why zingahambe zonikezwa abantu. Banomfundisi uchazile. Mhlawumbe omunye engaba nokuthi why zingadayiswa njalo njalo okanye why zingabuyiselwa ngoba akusizo zonke zingabuyiselwa la ezisuka khona ngoba isuke ikhishwa ngabasebenzi njalo njalo. But ke uyicacisile mfundisi. Sibonga kakhulu kuleyo ndawo. Uyazi ukuthi enye into ekhona these days ngicabanga ukuthi nje iyona thiwa ihamba phambili. Yes, kuma headlines. Indaba kaGogo Sikhotheni. Right. No kwamukela ivangeli. Yes. Kukhanda imibono eminingi kubazalwane. Ngicabanga ukuthi akaqala uGogo Sikhotheni. I think bazomvumela abantwana abazalwane emakhaya. uGogo Sikhotheni, I don't know if unayo mayikhuluma ubenakho ukuzwakala ngathi unayo ibackground ye-Christianity because uyayumuzwa indlela akhuluma ngayo as much as eyisangoma. But kuzwakala ke recently ngathi uphumela obala ukuthi uyayishiya zonke manje lezi zinto lezi zobungoma manje usewumntwana kaNkulunkulu. Samdumisa uJesu ngalokho sathi siyambonga uNkulunkulu nangempilo yakhe. But la kube khona nokunembono eminingi ila khona esebonakala host umkhuleko. So noma umkhuleko ukuthi kuzokhulekelwa yena noma umkhuleko wokuthi noma igathering ukuthi uzotestifya noma igathering ukuthi uzokhulekela abantu. So ku right yini mhlambe nakho kade ngiyisangoma ngiphenduke namhlanje kusasa sengenza into enjengale ayenzayo. Ngicabanga ukuthi esayidini lakhe usisi ngicela ungalisebenzisi legama lethu uGogo Sikhotheni. Because mawukuthi usewumntwana kaNkulunkulu impela ngeqiniso kwaleli gama mele liphele. Sifuna ukwazi isibongo sakhe negama lakhe langempela. Uma kuumama oshadile sizombiza ngomama usibanibani. Yes. Makudade sizombiza ngosisi ubani. Very true. Asiqale la. Uthi uJesu uma umuntu engangeni ngesango uyisela nomphangi. Uma uthi ungene ongangeni ngesango akangenanga ngoJesu ngoba uthi uJesu mina ngiyisango lezimvu ongena ngami ungena fumana idlela. So isango lala ekusindisweni uJesu. So uma umuntu engene ngesango asinayo imibuzo eminingi ngaye because ilula kabi indaba yami funa umshumayelo oshumayeze mina. Mangiqala nje ngibeka indaba yami yamdumisa uJesu ngomhla kabani uNkulunkulu wasebenzisa usibanibani kulethwa ivangeli empilweni yami. Asidingi nambuzo ngoba icacile ukuthi inomshumayeli owashumayela ivangeli kamukela uJesu. Then umsebenzi womuntu ongizalayo ukungikhulisa. Angikwazi mina ukuyothi kubantu sengiphendukile ngiyiphendukele nje. Ikhona into engacaci lapho ukungabi nayo umshumayeli oshumayela ivangeli waphenduka. That is where ke la usuvela khona ufuna ukuyiveza wena ukuthi uphendukile. Kodwa yiba nesango angazi ukuthi ngifuna ukubeka kanjani kodwa ngifuna ukuchaza lento ukuthi ulula umuntu eyinikela kuJesu siyakwazi ukumtrace ukuthi uvelaphi ulithole kanjani ivangeli. Akudinga chaza izinto eziningi ngeke question izangoma ngeke question ubani ngoba umshumayeli wevangeli uyena osuke omi nomntanakhe emkhulisa. Uyena omtshelayo ukuthi usungakwenza lokho le ayikakulingani le isikulingene. Manje asizwa ngengane ithi sengaludla ubisi sengawapheka ama sengalipheka ipapa cha. Ubaba omzalayo noma ilodade noma iloma umshumayezi ivangeli okumele avele phambi kwethu azolanda indaba yakhe eminaye njengomntanakhe. So ke lokho kuzomsiza ukuthi se understand ukuthi
hloboni umzalwane uvelaphi. That is why ngiyengcizelela ukuthi mina kulikhona ukulalela umuntu oshumayela ivangeli ekhotha amavesi ezenza iwash tower phambi kwami. Ngoba kufuna aqale kuvele yena ukuthi uJesu umcoshephi. Yena qobo lwakhe simazi ukuthi mina ngihlangene noJesu, sitholana noJesu ngibhekele ungilanda lapho uJesu sesiyale manje. Lokho kwenza kube lula. So ngizama ukuphendula nje odabeni lo muntu ophendukayo ukuthi asidiscuss indaba yomuntu ophendukile ukuthi ngabe right ngabe wrong. Into edala lokho ama street kids ilabazalwana abangaphathwa ndawo, abaqhamuka nje eseyumzalwana ovuthayo obizwe inkosi onjani njani singamazi uvelaphi. Kodwa nje umntwana kaNkulunkulu oshunyeziwe uyatraceka ngisho umzalwana wamshumeze sesemathunini ukuthi thina siyamazi lo mzalwana noma mina ngingamazi ngafonela wena Dlamini ngoba wena uphuma eDavidton uyamazi nomzalwana usibanibani uyamazi uzala lo mzalwane engihamba naye. Bakhona abazalwana ababekhona ekuzalweni kwakhe esingabalandela abafakazela lento yokuphenduka kwakhe. So akwazi ukuthi siqhamuke nje singayazi ukuyitrace indaba yakhe ukuthi ivelaphi. Use umntwana kaNkulunkulu, use host imkhuleko, use njani useya prophet, izinto zonke singahambisani nazo ngoba asik-understand. Mina nje mangikhulumela mina njengesisebenzi senkosi, uma ufika unjalo kimi angikwazi ukukusebenzisa ngoba ngik-understand qobo. Kumele kumthatha isikhathi singakanani umuntu mayesephendukile ukuthi angene emsebenzini wenkosi? Akumthathi isikhathi. Kuya ngenkosi ukuthi isebenza kanjani ngaye. Mina ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ekungibizeni kwakhe akangibizanga izolo. uNkulunkulu wangibiza ekuzalweni kwami. Kodwa isikhathi sokusebenza isona bese sishayile. Ngoba lo ebengizongena mayephuma bese sishayile isikhathi. Manje ke inkosi eyazi ukuthi isikhathi ekufanele uqale ngaso sinini. Akukho ebantwini. Kodwa ngiyaliqinisa izwi lenkosi eli1 Timothy chapter 3 elithi akungabi umuntu osanda kukholwa oshumayela ivangeli. Lithi ngoba uzoyele enkanukweni eziningi akhukhumale. So akungabi umuntu osanda kukholwa. Lokho sikubheke ngezwi. Awukwazi ukuvuka namhlanje usuphendukile usuyashumayela. Bakhona abantu nje mina engingadlelani nabo. Nala podcast yakhe abanye sebeke bafika, abanye babo badumile njengamanje. Mina ngidlelani nabo. Izathu zami indlela abaphenduke ngayo nendlela abawuqale ngayo umsebenzi wenkosi angidlelani nabo ngoba baphambene nezwi. Ngeke kushunyayezwe njengoba ku-April namhlanje ngenyanga ezayo usuqala umsebenzi kaNkulunkulu ngeke ukwazi. So awunalo ekhaya ngamanye amazwi ingane nje i-street kid leyo. Awunalo ekhaya ukhuliswa kanjani emgwaqweni? Wena ukhulela emgwaqweni ushumayeza abantu. Awukwazi ukukhulela emgwaqweni, kufanele kube nekhaya ufundiswe, uhlaliseke wakhiwe, kukhishwe insila yezwe kuwe, kufakwe izwi. Ingakho uMateyu 28 hambani nenze izizwe zonke abafundi okholwayo nimbhabhadise. Lento yombhabhadisa ifundelwa. Akekho umuntu oqala afundiswa mezobhabhadiswa uyashunyayezwa bese yabhabhadiswa. Lithi ke bese nimfundisa, it's after umbhabhadiso. Sesizomfundisa manje. Simfundisa indlela yakhe aboJesu ukuthi yabona ke njengoba uyisangoma awubhuli la. Awubhodli la sikhipha imimoya kuwe. Asishayelwa umthetho angithi bephethe amathwasa eshayela abantu umthetho. Lana akazi ukushayela umuntu umthetho. Njoba ngino grade R njengomfundisi noma ngeza ne degree. Angikwazi ukushayelwa wena umthetho. Noma ngafundisa euniversity afundisa odoctor, not just an ordinary doctor, abaspecializeayo. But aka specialize la ibandleni. Lana lo grade R omiso uNkulunkulu uyena omayo adlulisa umlayezo kaNkulunkulu. Sekumele ngimfundise impilo yala. Ileyo nto ezokwenzeka. Manje ke siyalimala uma sesimthola lo muntu ekhuluma izinto kodwa sithi siyamtrace simtholi. Baningi abantu esishaya amakhala ngapha. Siza sifonelana singabazalwane ukuthi mzalwane ngicela ungisize mhlambe nginoSathane. Nangu ngamzwisisi kahle umzalwane usibanibani wena unolwazi lwakho uyamazi novelaphi. Then silandeleleke ngempilo yakhe sithole. Mina you can trace even ejele noma ungafona kusasa ukuthi ngangiboshelweni.
ayikho nje abanye bathi ngangiboshelwe rape abanye bathi ngangiboshelwe mawufonela ejele nje ubuza ngoSiphiwe Ntana into evela ku system wayeboshelwe ifraud lowo muntu bekumkhwabanisi lowo muntu akuyona into engalandeleki impilo yami ngisho ukukholwa ngiqala ejele akusinto nje unganenkinga ngakusejele laseGlen Canatali uyobuza eduze kwaseDani uyejele laseMnambithi uyobuza bayangazi uhamba uyencome bayangazi akukho la ngidlule khona abanenkinga ubani lo muntu enimshoyo bayangazi lempilo ngiyiphile phambi kwabo noma ejele umusindisi ubukeka sengathi uyadlala ngoba wenzwa ukuthi uboshiwe kodwa lento engiyiyona ubufakazi bokuthi la ngibuya khona ngiyiphilile so ngiqondele into yokuthi akekho umuntu esikwazi ukuphila naye singamtrace siba nenkinga ke ngalabo bazalwane uthola ukuthi sesinembuzo engalandele ukuthi owapi lo mzalwane uvelaphi iyazwakala lento yakhe yamavesi kodwa impilo yakhe ayidleki yona ayidleki impilo yakhe so ke ngizama ukukhava lo daba lika dadewethu ukuthi noma lingaxoxwa mina lungifaki ngoba isango ilono lingenza kubelula ngoba isango lala ekhaya uJesu kufanele sixoxe indaba yokungena ukuthi ungene njani yabona nje obaba bafowethu labo okhehlelezi nobani i-debate engiyibone beyenza bebengebayenza kubushunyezwe yimi bebengebayenza because angisumngani wabo mina bebengebayenza i-debate nami ngoba uma sengishumayezisa ngoma ngenzizwe mina qala ngokuthatha isigodlo ngiyosishisa bengizokulanda ngilanda abazalwane ngibameme ngithi bantakwethu wozani nizobona amandla ezulu asambeni ukuthi lemshini yonke nitithwaliwe kula bengizokhipha indleko ngemali yami ukuthi kiwe khona kuyoqoshwa uNkulunkulu enza isimange ebambisa ngoma ubufakazi namhlanje yombhabhadisa abazalwane bazi ukuthi lona umntwana kaNkulunkulu ushonyayezwe yimi inkosi ngisebenzisa ayibuzisa imibuzo lento ayidingi nasangoma esizomfonela ngoba njengomzalwa nomzela ngiyamfundisa manje hlukana nokukhuluma nezangoma phuma kuzona ziyafona zenzani ziyeke nama topic azo phuma kuzona awu debate nazo because awusabelong ezangomeni ziyeke iqhubeke nomsebenzi wazo phuma kuzona omunye umbuso longene kuona thina njengeyingceke zikaNkulunkulu yithi esikhuluma udaba sekhona izinto ezingalingani namdlamini engiye ngiyibuze kubantu asebekhulile asebenesikhathi behamba noNkulunkulu ukuthi uma ngihlangana nomzalwane ezalwa kunje ke kwenziwe njani ngibuze kubona I remember nje ngise Cape Town ngangathola umuntu obeshadile wa divorce waseshada nomunye uthi ke mayesethola izwi lenkosi mfundisi ngirong kwakulomshado engikuwona kusho ukuthi kumele ngiphume ngibuyele emshadweni wami kwakuona le ngifuna ukubuyela kuwo sekukhona omunye umuntu esifazane ngenze njani yabona ke ngokwe-age yami 44 years angiyazi lento ukuthi ilungiswa kanjani sekufuna ngiyofuna abantu abakhulile manje siyixoxe cela ukubuza ma nawe baba uthi ke kwenziwe njani mase kunje bangeluleka ukuthi ngimeluleke kanjani ngameluleka ke sengithatha isiluleko kubantu abadala angibuzi nombani mina hayi mina ngithuswa amavesi akho ukuthi masumile khayiza abantu ngithuswa yizwi ukuthi umi ngezwi kwawena impilo yakho then ngabuza kulo muntu omdala ke wasethi angimeluleka ke ukuthi mana kanjena ke kulesimo odlula kusona umema kaMgogo Sikhotheni uyayidinga deliverance akayidingi deliverance udinga cacisa isango ukuthi esangweni ungene njani phela and kahle lo lidaba kusilo udaba lokudiscussa naye no udaba esingalidiscussa nomshumayeli wakhe uyena umuntu engabe siyamfonela umshumayeli simtshela ukuthi lo dade msizela kodwa kuvele ngathi khona umshumayezile ngathi nje into ehlale nje enhlizweni hayi kuthanda ukubalukhuni ngoba noma uhlatshwe yizwi TV uyabafuna abazalwane ubathole baningi abantu engibashumayeze ngayo le program yakho kodwa bangifonela ukuthi baphika abazalwane baseduze nami engingasondela kubo bese ngiyamrefer ke kubazalwane nanga umzalwane ngise ngichaze nangaye uthi usizakele ngelesikhathi ngikhuluma ku TV manje ke ngicela nimthathe nalo udaba ula ngesigaba sokukholwa njengamanje umila bamtate lapha abazalwane khona bengeza ukumangala mayesefakaza into engazwakala bethu intanda wathi uyakholwa nje lo muntu kufuna bamtate bemuzwe ngisho ekhuluma ukuthi hayikhona kusekuningi umsebenzi emele siwenzile la bamthatheke bamsebenzeke ngoba lena kusiyona iBioscope le
Akuselona ivangeli ka TikTok leli, akuselona ivangeli ka YouTube leli. Ivangeli likaNkuluNkulu leli silishumayelayo. So umuntu mayekholwa kenza indlela yokuba uyicelebrate ngevangeli. Akuyona indawo yama celebrate. So sifuna umuntu ofuna ukuhlangana neqiniso. Nayo nje into esilindele. Bale semkhulekela inkosi imsize ngempela makuthi sesindisiwe angena kulolu hambo angabe sabuka emuva. Yebo. Lokho kumthandazo wethu ngeqiniso. Yes, and I believe ukuthi ngempela uma inkosi simzuze ngevangeli baningi abantu abayosizakala through yena because ukuyispace esikhulu la khona wenza izinto eziningi so ngiyabona ukuthi umuntu mayeke waba exposed to into ekanje yathi mayisesindisiwe into yakhe iba namandla ekutheni ifinyele kubantu abaningi isiza abantu abaningi like Saul to Paul njengoba sambona ukuthi indlela ashuma indlela ayiphrese bandla zingela ngayibandla yaba ngathi iyalingana nendlela owashumaya ngayivangeli so ke mhlambe siyamkhulekela naye ukuthi inkosi ngempela imsize ekutheneni ukuthi kule step asesithathile ahambe naso ngempela angabasabuke emuva. I advise kule ndaba yakhe noma ngabe mhlambe ivangeli embuleke kuyena kodwa akalithola ikhaya. Yes, mali ingekho akalithola ayozethula kubantwana bakaNkuluNkulu abonayo ukuthi angakwazi ukuhlala kulo. Bamkhulise bamnikeze izinto eziright bamchanele ngendlela efanele. Ngoba uma uzalwe kanjalo kusho ukuthi akabhabhadisiwe makunjalo. Ngoba akakwazi ukuyibhabhadisa yena. Akakwazi ukuyichuzela umuntu nje ngibhabhadisa. Kumele abathola abantwana bakaNkuluNkulu abazomkhulisa. I advise nje yena kuloko ukuthi ngiyacela ahamba ayofuna abazalwane baseduze bamlekelele kulolu daba lolu ukuze azokwazi ukuhamba ngendlela eright. Yo, yazimfundisa ukwasha enye into eqaleni. Yavele ya relate nalento le ekhona njengamanje but I think mhlawumbe umthetho uyakhona ukuthi uyilungise indaba ka I'm not sure if ukwahlangana nayo indaba ka bathubani ucwecwe to justice for ucwecwe. Yeah, kukwenzakalana. Ngathi kuno tata omdala owaripha ingane encane esikoleni so ngathi lo case leyo ke iye yadlala uba think mhlawumbe ngapha ko Cape Town mangaphazami ngayibona nje kwi podcast umama umntwana ekhuluma ngomntwana wakhe wayereshwa esikoleni ngathi wareshwa uthisha omkhulu so ngiyathanda ukuthi ngivele ngayibuka ngenye indlela ngayiphendukezela ngayibuka ekutheneni ukuthi kunamanye ama incident ayenzakalayo abe yikoleni ngabe isemakhaya amanye emabandleni yes ngase ngiphenduke ngilethe ebandleni straight ngenxa isikhathi sethu nje sizothi ukuyibhaza kancane maningi ama incident ayenzakalayo amanye awo angarekhodekanga engekho umuntu ongakhuluma nangawo amanye awo awaziwa ngoba ukuthi into ayaziwa ukuthi into ayenzeke yes so back to ebandleni hey kubhlungu mfundisi lento yokureshwa kwabantwana ureshi umntwana oreshi esikoleni yazi ukuthi akhona amanye ama incident ayayafane enzeka straight inside the church ebandleni zingagwemeka kanjani mfundisi lezi zinto lezi ka so ngiyazi ukuthi omunye umuntu wathi uyaqhamuka ukuthi hayi shuthi ingane akumele I think sayisabana nje topic kanje noma sasingakhuluma ngayo kwi-podcast but sayisikhuluma nje nabafowethu nje sihlalele umunye athi hayi ake singane zimind indlela ezigqoka ngayo omunye athi hey nayi ingane kwesinye isikhathi uma igeza nje ingagezi sinoma kanjani but at the same time ubuye ubuka ukuthi sengacomplain ukuthi ingane na 5 years igqoke kanjani mhlawumbe iziphi izinto engagwemeka ngazo lezi zinto mfundisi. Mhlawumbe nje babidlamini ake siqale nangayo leyo nto ukuthi mayenzeka iziyenzeke nje kusukephi. Uma sifika kuJesu sinemizwa engazange izife. Ayifi imizwa ngoba ekugcineni kumele uganwe ube nokuhlangana ngomzimba nomuntu wesifazane. Kodwa into uJesu ayikhuzile ukuphinga nobufebe uJesu ayikhuzile. Kodwa ukuba nobudlelwane nomuntu wesifazane oganene nayo akusisisona. Yeah. Now ngicela sibuyelela einganeni. Yes. Ngokwe experience yami enginayo. Ngingomunye ovakashelwa amantombazane engakafika umngami
endlini yami. Inhlobo zamantombazane ngokwama age ahlukahlukene, khona babe abantu abasha bami, khona abanye bebesuka kwezinye indawo bezothandazelwa. Yes. Ukhona into engiyibonile ngomuntu wesifazane eyingozi nangomuntu wesilisa. Umuntu wesifazane unenkinga yokwakhiwa nje abemuhle. Isakhiwo sakhe sisodwa sinayo inkinga kumuntu wesilisa. Kungaba nento ezimbili, kungaba khona ukumkhalela, kungaba khona ukumthanda. Ukumkhalela zinkanuko, ukumthanda ukufika la khona uthanda udade wenu ukuthi angaba umngakho. Mangithi umdadweni ngisho ukuthi udadweni enkosini. Manje ke uSathane kunezinto ayisebenzisa kuba bobabili labazalwane. Mina ngivela njengomuntu onekhe njengomzalwane. Mhlawumbe indlela engimphathe ngayo imenza acabanga ukuthi ngingaba indoda yakhe. Ngimphathe ngaleyo ndlela ize kuye yakhe isithombe sithi ngingaba indoda yakhe egcineni, aze adedele nezinto engamelanga ayidedele. Bese nami ngifundisa idelithi kulula kuyangeneka indlela enza ngayo. Selifundwa yimini uSathane eletha kimi. Ngigcine sengimshelile udade. Ngizama ukuveza izinto engeke ngayibona ngahlangana nazo mina umngozi bazo ukuthi uSathane uzakha both side, akhe kumuntu wesifazane yakhe kumuntu wesilisa. Abese agcina lapho umuntu wesilisa kuthiwa bashelene baze balalana. Kanti lento yenhlambuluko isebenza lapho. Uma uSathane sekhanda esinye isithombe ngalo dade kuwe, angikhuluma umuntu, ngikhuluma ngodade. Usisi sekufuna wena uyifake enhlambulukweni. Hey mzalwane, uthola umzalwane. Hey mzalwane, ngiyalingwa man. Kunodade ofike nje umzalwane engenalutho nami ngenalutho. uSathane siyangilinga ngaye. Sangiqala ukufila develop ama feelings ngaye. Uma ngimbona sengimbuka ngalendlela ongaba sebudlelwaneni bothando naye. Mana ke mzalwane, ubuthandazela umshado noma kwenzakalani? Hayi mzalwane, ngikaze ngithandazele umshado. Ngiyalingwa nje uSathane. Sikhuleka naye engakafiki ngisho stepini la uSathane semenzisa into wrong yokuthi alale nalo dade. Seyanqandeka ngoba sasithandazela lo moya ombambilwe inkanuko ukuthi inkosi ayimkhulule. Okwesibili sesizenza sesokwenza indlela kumqaphelisa ukuthi bama kanjani nodade ngoba udade ulimala nje, hayi ngoba umzalwane kukhona into wrong ayenzile, ubethu umphatha njengodade wabo. Kudade wabo kwa develop ama feeling ukuthi uma ngingaba nomyeni onje ngingaphatheka kamnandi. Indlela angitreata ngayo uze wagcina sefuna ukuyidedela kuyena. Okokuqala lokho okufanele baqaphele abazalwane besilisa ukuthi lento yokusukela ekuthengela udade ingubo omningi ingozi. Kuhle ukumthengela ingubo nezicathulo, kodwa kuyingozi mase uyomnika ezandleni ngoba kuye kwakhe isithombe somnyeni angamgana ongamphatha kahle. Ithenga ingubo kodwa inika omunye umzalwane osakhulile ngeminyaka ozothi mayeyisa ke nangamtshela ukuthi uyithengelwe uwe. Bathengela igrocery khabo umzalwane ngoba bayaswela, kodwa imuso ukusiwa uwe ngoba mayisiwa ubhala incwadi kuloya dade. Ethi mangagana lo bhuti ngaright. So lento yokuvakashela endlini usezama ukukhululekisa wena ukuthi khululeka ngami. Uyayibona leyo nto? Akenzi into wrong. Uzama lento ethi lo bhuti akabona ukuthi ngamgana nginayo inkinga ngaye. Kanti wena ubukwenza njengodade wenu. Ngoba ingozi esiba nayo mayesebelalile kuyavela ukuthi abakaze bathandana. And intombi afuna ukuyishada yile yasemkhukhwini noma yile umiss. Lengane yabantu selale nayo, lengane yabantu isisala nesilonda sokuthi siyamthanda lo mzalwane. Lo mzalwane akakaze ayithande. Ukulala kusho ukuthi uyamthanda. Ukulala balalile kuphelele lapho. Then ulimele lo. Sasiyemphoqa ke thina ukuthi akamshade. Yingakho sinemshado yabantu engathi imbongolo nehashi. Ngoba labantu bobabili bakaze bathandane. Walingeka lo ngendlela udade enza ngayo. Nodade walingeka ngenxa kabhuti indlela enza ngayo. Kanti ubhuti wayebhala incwadi engeyimbi kudade wabo ukuthi sinothando njengabafowenu. Nakho ngeke uswele sikhona. Kanti izobuyisa iphenduleke ngendlela errong. So into yokuqala kumele bayigade. Okwesibili asize kubantwana. Mina ngihlalile nabantwana bamantombazana.
Nginomzalwane nje mina umntwana akho behlala kwami obekwazi ukulala embhedeni wami umntwana omzalwane. Mina nginabantwana bamantombazana. If Dlamini uthatha umntwana kwentombazane ezohlala kwami, uhlala kwakho. Of which uma ingane yami ingasuka kwami yohlala kwakho, ihlala nami, mayihleli nawe. Njengobhuti wami ngikhululekile, anginankinga ngayo mayihlala kwakho. Into eyenzakalayo zimbili. Usathana ongena kulomzalwane wesilisa. Wangayenza inhlambuluko ngosathana ongene kuye. Wathula lengozi ikhula zagcinelala lengane. Lengane lekanti uyayilekelela ngemali. Ngenxa ukuyilekelela ngemali igcina ingashongo lutho ukuthi ilalwa yilo baba. Kuyobonakala late ingane isilimele ukuthi lo mzalwane beyilala lengane. Sonke lesisikhathi kanti uyivala ngemali. Yona idedeleke ngenxa yokuthi ngoba vele ungenzela yonke into, yini isidingo sokuthi ngiyoyisho leyo nto. Ayigcina umntwana mayisimhlukumeze ngokwenele bese yayichaza ngelinye ilanga. Ofuthi lo mntwana uqalwe na 7 years uzoyiveza sena 15. Yini isizathu? Ingenxa yokuthi ingozi eyenzekile le mali abemlekelela ngayo nendlela bemphatha ngayo umntwana ubecabanga ukuthi igunya nalo lokumlala. Kanti akusilona igunya. Umuntu ofana avikele lo mntwana kulezi izinto zokuthi ayiphosa kuyena uyena lo mlalile. Bekumela amvikele yena ukuzivikela bekumela enhlambulukweni. Ayokhala uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ungibukelani ngizokwenza into ezokuhlazisa. Ngilala ingane encane kangaka ngiyenze kanjani into enjalo ingakenzeki ngoba awuphaphami Dlamini usulale nengane awuphaphami lento eyiqala usathana uyibone ayitshala uyibone udlula la ngephenti uyogeza isibi lesithombe nje siqale sithi akasesingane isona esoqala esirong ngoba kumele uyolwa naso uNkulunkulu uthi inkosi lento etshalwa usathane ayilunganga lo mntwana omzalwane uhleli la ngoba uthenjiwe ukuthi uhleli nobaba. Isukeke kuzo lezi ingane futhi ijike zona. Kwiqiqi iyamazi umzalwane ushadile ihlala kwakhe ingane yentombazane. You treat them all njengabantwana bakho. Ivani iphumela iqhubu nawe uyindoda yomuntu. Iphume nawe nje iqhubu yona. Iphume nawe iqhubu uzibone nawe kuzoqimangale nomama indlela yenza ngayo ukuthi phela la kusesingane. Umnakwethu nje uthi uyayivika kunkosikazi uthi hayibo nkosikazi umntwana omzalwane ethi indlela nje enza ngayo akusiyona ingane le. Zonke izinto azenzayo zidala lokho. Siyafika ke kulezo igabe njalo zokuthi ugcine sowubona ukuthi ingane kamzalwane sibanibani ayisenziso komntwana indlela efuna ukwenza ngayo ifuna ukulala nawe. Then mosulale nayo ingozi ngeke bashade zwana ngami. Noma bangashada kodwa egcineni awukho lo mshado ngoba ukhandwe ngamanga. So iqiniso fana abazalwane balazi ukuthi thina njengabantwana bakaNkulunkulu into esidala esikhululayo ukuyiveza ube clean. Angibazi abantu abangakholwayo kumele benze njani. Ngikhulumela abantwana bakaNkulunkulu ebandleni. Ngeke sibe nama rape. Ngeke sibe no brother abalale namantombazane uma bezozigcina ebungcweleni. Ebungcweleni uyayihlanza wena. Aba no mothose na. Aphumele batshele. Mhlawumbe istory mina ngeke ngikwazi ukusithinta sika Omotoso ngoba silithinta ibandla. Asilithinta ibandla. Silithinta ibandla. Njani? Umfundisi nje le. Angazi ngizocela uNkulunkulu angilekelele ukuphendula leyo nto. Asilithinta ibandla ngoba angazi njengami akekho umntwana kaNkulunkulu onesibindi sokulala nezingane zabazalwane noma sokulala nengane yomzalwane hayi ingane yomzalwane. Njengoba uJesu engilanda ebufebeni angiphoqwanga ukuthi ngisindiswe. Ithuba lokujola benginalo nami ngijolile nezingane zesikole ezincane kunami hayi ukuthi angijolanga nazo ngijolile nezingane zesikole ngeke into engiyenze ezweni phinde ngizoyenza endlini kaNkulunkulu. Kanti yini ukuphenduka? Yini ukuphenduka? Ngoba ukuphenduka ukwehlukana nento osuphuma kuyona ungene kwentsha. Awukwazi ukufika nayo. That is why ngisho indaba yokugqoka kulokuthu ukugqoka laba abazalwane bakhuluma ngendaba yokugqoka isizathu ukuthi babuya nayo ezweni into okungaqoki baphinde bangazogqoka la ibandleni. Cela ukukhuluma ngendaba yokuthi akekho umuntu ongathi ulala ingane yomuntu ngoba indlela egqoka ngayo. Umntwana nje umntwana wonke
nometha ngafaka ithayithi noma ngahamba ngaye edrobheni noma ngahamba naye kuphi kodwa mase kufika odabeni lokubakha Fana kube umsebenzi walabo abazalwana abahlala nabo ukubakha indlela abagqoka ngayo hayi ngoba bevikela ukuthi baba ngalali nabo no asinali igunya lokulala umuntu ngoba ehamba nquni phela manje ukuthi umuntu ohamba nquni asambe sibalala bonke ke labantu abagcwelela ngaphandle abangasindisiwe sithi sibalaliso ukuthi ngimkhumulisile ngoba ngalala naye ngoba ngimbone ehamba ngethayithi edrobheni phela la ku Wesley Drobin uhlangana nomuntu uza nje uzohlangana naye ucishe ushayeke phansi ubone ukuthi intaba yeJerusalem lihleli ngaphandle lihleli ngaphandle ulibona nje ungadinganga ukukhokha mali ulibona nanti ngaphandle iJerusalem uma kuukuthi ngenxa yokulibona iJerusalem usufuna ukulithola wena kusho baningi abantu esizobalala so asinali igunya ngenxa yalokho ebandleni nje akekho umuntu ongathi ulala izingane zabantu ngoba sinawo ama case anjalo mina nginayo icase nje enye ingane yentombazane ebikufuna lokho empilweni yami and the worst part nako konke bengayona ingane yodwa noyise behind leyo nto sure awungicabangeke njoba ngina 44 ngishada nengane na 21 impilo engizoyiphila nengane na 21 ngoba lo mntwana lo uzomthatha umthume esitore uthi akayothenga igross ephethe 2000 rand mina mangifika ezitore ngiyaprioritize ngezinto ezibalekile lo uqala ngepizza aphume kwipizza athenge nandosi athenge iKFC akanacala ingane vele istage sithi akadle ngaleyo ndlela mina njengoba basengiyathetha mayebuya sangikhohliwe ukuthi ngina 44 lengane na 21 ingqondo yayo imtshela ukuthi izinto zokuqala ilezi athenge izinto zokudlala buye nazo ekhaya so akanacala imino wrong ngokushada nengane encane that is why ke ngiyangayigwema ngathi ayikho into engayilala nalento lo muntu lo noma ngayinikela kimi ekugcineni uzovandalizeka amalungelo akhe asemoshwe yimina ngoba ngizolala naye ngangimshade egcineni ngoba njengoba ngishumayela nje ngihamba nonkosikazi kufuneka unkosikazi la ngiyakhona lento izoyibhalela u4 ayikwazi ngisho ukuhlala ingane vele uzoyiphumela eziqokela iphenti lakhe nesiketi sakhe angafaki ngisho into evimba umzimba ngaphansi ingaphansi sekuyimina ohlazeka ama abafana behambe bembuka babuka intombi vele yokubukwa so iqiniso lalokho endleleni akekho umntwana kaNkuluNkulu right la ikhanda lakhe ongasukeleke ubaba nje oshada nengane encane akekho ngoba ngekho bonke labefundisa abagulayo la emakhanda abo yibo laba abashada ingane ezincane la emakhanda abakukho right kusafuna abashunyayezwe bayobhabhadiswa abafundiswa ivanga ngeke uyishade ingane encane uright la ekhanda lakho bobo uzoyenzani ingane encane umfazi akhe eminyakeni hayi bosi ingane lezobona ngendlela yenza nakwakho dlamini uyayibona nje ingane uyazi ukuthi ngeke ngabuka okunye bekushaya la uthatha iDSE yithi iflat screen kwayibeka la kwagida phezukwayo ngibona unini oqhamuka kushaya ingane yonke into ayenza uzoyenziswa ubungane uzomthini lo muntu ngoba uzoba noshoma aba-10 la ebandleni axoxa izinto ezingaxoxwa ngoba umntwana hey body sawukwazi ukugana uyena isikhathi siyaphoxa yazi siyabonga mhlawumbe iphasikele nawo maze isikhombisa ayichasi nawo why asisibona isidingo ngoba thina umhlangano lo esiyakona phela maze isikhombisa iwona aphelelisa iphasika 7 saying of words hayi ngane kwa kaJesu siphambanweni ngane ubani wathi asibosho leyo nto ubani wathi siyephasikeni akekho wathi asephasikeni yeah nawo ngamaze isikhombisa that is why singayephasikeni semhlanganweni asiwenzeke namaze isikhombisa no thina siyephasikeni semhlanganweni no alikaze kwakona yabona nje leyo topic ifuna sixoxe yodwa kwena le iphasika ngoba funa ecaca ukuthi yini iphasika lesilungu lesiphela singabo sitshontsha funa sisifunde njoba sinjalo bakuthola kanjani mfundisi ama number wakho athi it's 0768963615 okunye ngikhohla ukusho Nceko incwadi yobizo lwami iyaphuma ngomhla ka30 April yes ekhuluma ngobizo lwami abazalwana abayithandayo nabayifunayo bangafaka iorder layo thinta kuyona lena yes bazoyibona nje na TikTok ngizoyiposta ndawo zonke ama social media bazoyibona kodwa nje ngomhla ka30 May iyaphuma yona so ifuna ikhophi uzoyithola bazalwane bami asimbonga uNkulunkulu siyabonga kakhulu uNkulunkulu anigcine ke anibusise contents woNkulunkulu kule season bekade ngilive izolo ngisho contents woNkulunkulu kule season it's a season of revival thina sesiqalile ke sathatha lento ye-podcast siyipracticalize size indaweni siyeThekwini mhla ka28 June ningakhohlwa 21 May uJune umthatha yaphi
yes 21 May le yakho yeyingxoxo then ngo 28 June sinomkhuleko ozobe useThekwini and then ngo October I think 24 25 around lapho sizobe sisilapha eGoli. So from studios to the world. So sesikhona bafowethu, it's a season of revival. So uNkulunkulu khona enzayo kuso lesesikhathi. Bafowethu angithatha lemzuzu ngibonga kakhulu kini nonke, sibonane kwi episode yethu elandelayo. uNkulunkulu anibusise. God bless you.